kulabo obuselethe baba ezitangala selethe bathe uselethe baba kulabo mapheyamandla obuselethe selethe baba kulabo abadala selethe baba ezitangala ayo fuselele baba fuselele baba. Simbambe lapho uVuyo Mkwena ethi vuseleli ithemba. Uma ngabe uya eBhayibhelini, uMose ngaphambi kokuba aluse izimvu zikaJethro, ngaphambi kokuba uNkulunkulu amphindisele eGibhithe, uke waphila eGibhithe kahle kahle, yilapho akhuliswe khona uMose. Namhlanje angizukukhuluma ngendaba kaMose, ngizoke ngileqe iBhayibheli kwi-Old Testament, ngileqe i-New Testament, ngike ngiyovula kancane kwi-Book of Mormon and the Testament of Jesus Christ, lapho uNkulunkulu abiza khona uLehi ukuba ahambe ayehlane nomndeni wakhe. Lithi iBhayibheli bathe sebesehlane kwafanele ukuba amadodana akhe aphindele emumva eJerusalema ukuba ayolanda amarekhodi. Awagcinanga lapho ngokuyolanda amarekhodi, sithola esephindela futhi eseyolanda abakwa-Ishmayeli. Kungenzeka ukuthi uyamangala ukuthi wagqiqa ndawonye. Kukhona uNkulunkulu akulungisayo, awugqiqi ndawonye. Mangabe uye eBhayibhelini ekuqaleni kwalo, la eliqala khona elikhuluma khona ngokudala, lithi kwaba ukuhlwa uNkulunkulu ngesikhathi edala, kwaba ukuhlwa kwaba ukusa. Usuku lokuqala uNkulunkulu wayenza okuthile okunye, kuthe makuhlwa kuphinde kusa kuba olunye usuku. uNkulunkulu ubesedala futhi esenza okunye abengakwenzanga ngayizolo. Kungenzeka ukuthi nangonyaka odlule uthi sengikwenze konke uNkulunkulu athe angikwenze, kodwa ngibona kufana. Akunjengoba ucabanga, akunjengoba ubuka. uNkulunkulu uyazi, uNkulunkulu uney'ndlela zakhe zokwenza izinto. Thina indlela esenza ngayo akusiyona uNkulunkulu enza ngayo. Thina wokwethu kwethemba simazi, sisondelane naye ukuze sazi iy'ndlela zakhe. Ntambama nje, in order to have what others do not have, do what others do not do. Sanibonani.